Izakhamizi zase-White City eJabavu zibonga inkampani ephehla ugesi Eskom ngokuxazulula inkinga yazo kagesi. Ibhulokhu kule ndawo sinezinyanga ezingaphezu kweyishumi ingenawo ugesi, nokho ngemuva kokukhuluma neSoweto TV News ngalolu daba ngoDisemba nyakenye, izibani zibuyisiwe namhlanje. Aziwuvala umlomo izaguga zase-White City Jabavu endaweni yaseSoweto njengoba inkampani ephehla iphinde iphakele ngogesi kuleli u-Eskom ezesule izinyembezi ngemuva kwezinyanga ezingaphezu kwesishiyagalombili zingenagesi. Kwaba nzima ngoba kule 9 months ebesingenagesi ngayo kwatholakala ukuthi singenwa amakhaza to an extent ukuthi kwatholakala ukuthi mina ngine-polymyalgia ekhoswa amakhaza, and kubuhlungu kakhulu ukuthi ube ne-pneumonia yamathambo. So ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga njengoba ngisho ngithi kunzima mawungenagesi, kunzima ngoba awukhoni ukwenza lutho. Ubuyile sijabulile kakhulu, at least nezinye izinto bese singasakhona ukuzenza sesiyakhona ke manje, nomntanami sengiyakhona ke mina kumblendela. Sijabule ngoba kunini sisafaka singanagesi. Ane mina ngumuntu ongaphilanga kahle, nginama injection engiwafaka efridgini bese ngiwacelela kwamanye abantu ukuthi bangifakele wona. Hayi kwamanje ngijabulile. Kusenjalo wasukumela lolu daba ngokuxhumana nabezindaba umengameli wenhlangano engenzi inzuzo okuyiMufulo South Youth Forum uXolani Madiba uthi ke uzoqhubeka nokulwela umphakathi. Into awuzimisele ukuthi uzoyenza uyinikele kuyo kakhulu into esenza ukuthi siyathenda ama-community issues afana noma-service delivery lawo siyi-attendile yaze yaphela and sijabule kakhulu. Kuzokhumbuleka ukuthi sike sabika ngalolu daba nokuyilapho Eskom waveza ukuthi uzophenya kabanzi, kanti kube sekulungiswa ngeviki eledlule. Ezindabeni zeSoweto TV, nginokulunga Mthembu ngise-White City Jabavu.